Right. Siyabingelela, siyathokoza. Oh my God. Has it been a very long time? I know I have been missing you, and I know you have been missing this voice of love. This is the voice of comfort. This is your home. Wena onesiphiwo umntana kamoya, wena wedlozi. This very complicated lives that we guys live that nobody can understand better than umuntu wedlozi. Siyanamukela ohlelweni inkambi yesithunywa and Sangoma Daily. We're going to talk about something very important. In fact, it's one of the core matters ekufanele zaziwe umuntu akamoya, the issue of umthandazo, because you know ukuthi singabantu abathandazayo and umthandazo iwe yonke into kuthina njengabantwana bamoya. We're gonna get into it, amandla omthandazo nokuthi kuthandwaza kanjani nokuthi wenziwelani umthandazo. Today we are going to talk about umthandazo, but as a shield, right? Ngiyazi ukuthi njengoba sinalezi ziphiwo lesi, siyazi ukuthi mesinezithunywa, siyazi ukuthi mesinamathongo, mesinamadlozi futhi iphiwo lezi ezihambisanayo. Ungacabanga ukuthi khona esiless mangabe unesithunywa ucabanga ukuthi ubungoma bedlozi mhlambe beneath you namanga uyisangoma, but uyile sangoma lesi at that point in time kusuke kuphakama isithunywa okuyisona esihamba phezulu, okuyisona esiyinhloko yalezi ziphiwo zakho. Sesikhuluma-ke umuntu onga-understand ukuthi-ke njengoba unesithunywa uwumuntu ophila ngokuthandaza, njengoba uphaphama ey'ntatha qho ngey'khathi ey'thile, and mostly kuvamise kube u-3, mostly kuvamise kube u-4, mostly kuvamise kube u-5, mostly kuvamise u-6 kuya ku-7. Izona y'khathi lezo umuntu akamoya azophaphama. Sometimes uphaphanyiswa kabuhlungu, kube ngathi uphupha into ebuhlungu, uzwe nje usuvuswa nje uthi uyabheka isikhathi, hayibo seku-3, ebese wena uthatha ifoni ungena ama-social network. Cha, we don't do that. Isikhathi lesi sokuthandaza, but umthandazo womuntu akamoya, umthandazo okufanele kungabe umthandazo oyiculo. Lo mthandazo oyiculo obaba wethu sezulwini, umuntu akamoya, cha, ngicela umthandazo wababa wethu sezulwini angawusho, umuntu akamoya akawusho umthandazo orehesiwe. Umuntu akamoya usho umthandazo wemizwa asuke eyifila. That is how you use umthandazo as a shield, as ihawu lakho. That's how you use umthandazo as a spear, into yakho yokugadla. Umthandazo-ke uyahluka. Ukhona umthandazo wesithunywa, ebese kuba khona umkhuleko wamathongo, whereby you bring yourself or your energy. Angithi uma ukhulekela isithunywa, umoya wakho uphakamisa izandla, ube all emotional, because isithunywa sidila nomoya. Uphakamisa izandla ubheke phezulu, ukhulume Nkosi, hayibo Msindisi ongcwele, make ngibonge umusa wakho ukuthi ungigcinile ngalesi sikhathi. Kodwa Nkosi, kunento eyenzekile, awungaze ngaphoxeka, ngithi ngiyathela endaweni yokuthi usibani washo into engingayithandi. Uyagonyuluka, uyakhuluma. Ungabe udini usho ukuthi lezi siphiwo, hayibo Nkosi yami, siyangihlukumeza. Kungabe Nkosi yamakhosi nani eniphezulu nani eniphansi, ngabe niyangizwa yini? Ebese uma usuqede lapho, ngaphambi kokuthi uthi amen, ebese you bring yourself down, wehle ngokomzimba.
Uthando ungathinta ilontuzana isiphongo usithintise phansi emhlaba elontuzaneni kwi-floor, usithintise khona, usukhuluma nabaphansi, uzindlalele izandla lapho phansi, usithintise phansi, uyakhuluma umemeze izibongo zakho ozaziyo, nabo ubani, umthandazo wamathonga-ke lowo. Hayi bo bhongani mabhubesi, niyangizwa yini? Ngabe nifunani? Angazi Nkosi yami. Ngabe leyo nto niyifuna ngiyenze kanjani? Ngabe leyo nto niyifuna ngizosiza ubani? Ngisizeni la ngiyathola khona. Kube khona usizo oluza nganeno, day by day luloke lisondela usizo. Ngiyayazi impilo yenu ukuthi akuyonto yokujahwa, angijahanga, kepha ngihlushwa usizi engikulona. You communicate because umthandazo uyiyona communication-ke oyenzayo with the spiritual world. But-ke abanye abantu they fail to use umthandazo accordingly. Abantu bazi ukuthi kumele avuke mephaphame ngabo-3 asho ubaba wethu sezulwini. Hayi bo, uyomsho uzokube nini ubaba wethu sezulwini? Umthandazo oyiculo, isho ngaphakathi, isho okufisa ngaleso sikhathi, ucommunicate, ucommunicate nomoya oyisithunywa uphakeme, ebese ucommunicate with the underground gang, sesisho ngesilungu, but you do not call abantu abadala ngama-gang. Sengimane ngiyasho nje with the tongue of the modern times, bese uyagoba uthi thababa, ugobisa izandla usithintise phansi. Now you touching the ground, as above so below, as within so without. Ubalekile ucommunicator phezulu, as is important ucommunicator ngezansi. Now wena muntu wesithunywa, isigulo sakho, ukugula kwakho angithi kuba umoya. Manje-ke yini le kwenza ukuthi ugule nasenyameni? Yingoba idlozi lelo. Wena ucabanga ukuthi idlozi mangabe unesithunywa likho yini unamanga. So-ke manje-ke mangabe usuqala indlela yakho uku-accepta isithunywa, kufanele wazi ukuthi ukuze manje ungaphumi endleleni ukuthi laba abanye babe nomona ukuthi asinakwa thina, unakwa leyo kuthandaza. Kufanele uzifundise ukuthi uthi Nkosi yami ushisa izibani, ukhuluma nezithunywa zakho, uphinde ushisa impepho, ukhulume nabaphansi. Ungayixwayi impepho ngoba naku ukuthi unesithunywa, awuyixwayi impepho. Kufanele ushaye indawo zonke, ushaye phezulu wabaphezulu, ushaye phansi wabaphansi, khona uzokwazi ukuthi ubhalanse kahle. The moment umuntu akamoya efola out of balance, your whole world, your spiritual world come crashing on your head. And when isiphiwo sakho it crashes, now you crashes, everything else crashes all around you. Ingane zakho they crash, abangani bakho they crash, your siblings they crash, because we pillar of strength sale sakhe yabantu abaseduze nawe. So sifundise manje ukuthi umthandazo usebenzisa kanjani. Iyona-ke into engithe namhlanje njoba ngihola umoya. Uyangizwa nangendlela engikhuluma ngayo ukuthi surely this must be umoya ohola lo muntu, because lento engiyishoyo angifundanga phansi isivikela njengomoya. Ngithi-ke kunina bantu bami, nina abantu abadirectwa yidalwa ukuthi awulalelele lazwi, kunento ozoyithola. Izwi selikhulumile, angeke ngize ngikwazi ukuthi ngiforce ama-messages ebe engekho. That is why ngibuye ngithule. Siholwa umoya. Fanele uyifundise into, awuyenzi because you want to be consistent, but uyenza because usuholwa. Ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngigula, ngizwe ukuthi angikho right emoyeni, ngisaxakwe into zami, ngize nami ngizokhuluma nabantu. Fanele ngilinde until I get such healing, bese umoya uyangihola. And umoya usungiholile uthi use umthandazo accordingly, and ukusebenzise ukuthi wena njengoba unesithunywa noma unedlozi, fanele wazi ukuthi iphiwo zakho fanele uyibhalansise. Uzogxila kakhulu edlozini, sibe nomona isithunywa, ebese uyalekha emoyeni, sarelise umuntu emotionally, uthi uyabona imali khona iyangena, but why am I not so happy? Why am I crying? Ibhalansi ayikho. Usunaka idlozi kakhulu, uthi unaka isithunywa kakhulu, uze ukuthi ngiyaflow emthandazeni, thandaza ngize ngikhale, ngithandaze ngilapha umuntu, ngithandazela amanzi ezimanga. But why am I sick? Why iqolo libuhlungu? Why umlenze umhlungu? Why ngiphathwa amehlo? Why ngiphathwa ikhanda? It's because idleko zamakhehla ayacomplaina lapha kumndiki, ofuthi soyishaya ngelinye ilanga siyayivala. Ofuna ukuhlola 0619254942, ofuna ukugeza same number. Please mangabe ungibingelela uqala uzisho igama. Thank you.